Mina engifuna ukukubuza kakhulu. Unikele unkosikazi kumenzi wesibili. Yakuzwa ngicabanga ukuthi ngitshela band senikhona lapha. Engifuna ukukwazi manje ukuthi uma ngathiwa uqondana nomuntu ongakhuliswanga ngale ndlela okhule ngayo, umuntu okhulele ebukhosini, uma ngithi ebukhosini ngisho umuntu okhulele la kubuswa khona, ubaba ekhona, uma ekhona, umalume, u-anti, kanjalo kanjalo, angeke kuze wena naye nifana. Asikakhulu. Uyabona, wena lo muntu ongenza nifana, kusho ukuthi i-first born ithandana nani ne-last born magcina, ngeke kuze kufane. Vele. Uma ngathi udibana nomuntu onjalo, iziphi izinkinga ongahlezi uzibhekile okanye ongazibeka phambili ukuthi lo muntu engase angihlukumeze ngalento nalento ngenxa yokukhula kwakhe? Okokuqala ngingaqala ngibe ne-dialogue nje naye ukuthi, okanye ngibe nemibuzo ukuthi angixoxele indlela okhule ngayo. Vele manje i-relationship fanele bathi ngikhule kanjani. Nawe bese ukwazi ukuthi yena ube-behave kanjani. And bese yambuza ukuthi ama-challenges oku-misbehave wakho abe kanjani, because yonke into yenzayo inama-consequences. If bewenza okuhle, bewulithola uncomo. Angifundise naye ukuthi uma ukuthi wena uphile etepu, bowuphila into ekanjani. And nami futhi ngiyamtshela nge-side lami ukuthi mina ngoba ngingakhulanga butepu, bengiphila impilo kanjani. Maye nozwelo lowo muntu lo uzongena ey'cathulweni zami. Kanjalo nami ngingangena ey'cathulweni zakhe, noma ngeke ngenze exactly, ngoba mhlampe isimo semali sobe si-neutral. Bese siyakhuluma ukuthi njengamanje sikhetha siphi isimo lesi sakho sokuthi uphila butepu, noma sikhethe esami, noma sibaphathi nendawo. I think ukuthi lokho kungasiza ukuthi sifundisane ukuthi ukuphila butepu kunje, ukuphila kanzima kunje, and then siyahlanganisa lento le. Ungangena esithenjini? Kahle kamhlophe. Angithi uma umkhulela esithenjini, ngingangena esithenjini. Umuntu wakhona nakhona angabi ixoki ubaba wakhona. Ngoba iXhosa. Angabi ixoki. Oh. Yasha kumXhosa. Angabi ixoki, vele amaXhosa ngewamaxoki. Oh yeah. Sazoyidingida indaba yami nawe le esithembu, ngoba umazwana ukhona, ngifuna sikhulume kakhulu manje. Awusabi yini ukuthi njengomama wadlula lapha nalaphana, nawe ungaenda usulapha? Angithi mina ngeso lami engibuka ngalo, kuba nasendodeni ukuthi ayilona nixoki. Because if ukuthi isithembu sakho uyasithanda, angibafundisi ukuthi bathakathe, but ngicabanga ukuthi khona indlela abangayenza ukuthi isithembu sakho sizwane. Uhlale nabo babili abafazi bakho. Angithi before uthatha umamkhulu, umtshela ukuthi mamkhulu uzolanywa, uveta ngamthatha umamncane. Wamtshela ukuthi mamkhulu sengicela ukulamanisa, nazwana nomamkhulu ukuze ukwazi ukuthola ama-blessings. Why manje wena mamkhulu kade uvumile ukuthi asithathe ubaba umfazi wesibili, mase sekhona seniyalwa? Bathatha bahlanganise mama nangu umamncane sengimlethile. Ababa ama-sisters mos, bangaba ama-enemies. Bazwane. Bazwane, khuluma nabo ukuthi bafazi bami, ngimthanda mani nizozwana, kodwa mani ngazozwana nami angimthandi bobabili futhi. Ngasho ukuthi wena ukhuluma kakhulu, wena ukhuluma. Angaze kufike la kuliwa khona kuxatshana, sekune-dialogue manje phambi kwakho. Batshele nje abafazi bakho ukuthi ngifuna la uma ubona lo ubona usisi wakho, uma ubona lo ubona usisi wakho omncane. Ungamtreat. Uyabona nje manje ukukhuluma nje kunabantu besifazane abakubuka ngelinyiso nje manje. Ababona umuntu ozochitha imizi yabo, umuntu ozobaphuca amadoda. Because isithemba sisavamile. Ngokwakho ukucabanga, yini evana isithemba? Yenza ukuthi kubukeke sengathi isithembu into embi. Hey, yabo njengoba ngithi mina ngikhulele esithenjini, futhi mostly vele kangubani abantu bakhona basesithenjini. Ubhuti bami nje banabafazi nga-2 nga-3. So sengize kwangena egazini. Into ekhona. Mangikhula bengithi mina never mangibona i-situation ngama wami. Kodwa manje mangibuka mos amadoda ngathi mancane, amaningi agcwele emajele. Bayabulalana yonke lento. So vele banciphile abantu besilisa. Ikho ngithi fanele kuxoxiswane. If awungifuni ukuthi ngizongena nawe esithembeni, mtshele ubaba, kodwa phela angeke uze urule indoda ngoba ungayiphikisa kwisinqumo sayo. Mtshele ukuthi baba lo angimthandanga, mhlawumbe khona indlela angayithatha lo munye angazi. But mina ngibona ukuthi umuntu angangithatha njengokuthi mhlawumbe ngizochitha umuzi wakhe, ngoba nawe uzobe sathanda. Phela ufika kwami akusho ukuthi ubaba useya asenandaba naye. Ukuthi ngizoba intandokazi phela ngoba ngizobe ngowesibili uma ukuthi ngigcinwa kimi. But angaboni ngingasolo umamkhulu ngeso lokuthi ngizobhidliza umuzi wakhe, mhlawumbe ngizowakha. Vele bakabili, omunye angafika ezobhidliza, omunye afike ezowakha. So mina ngi-prefer lokho ukuthi kube ne-meeting. Kuhlale phansi. Kuhlale phansi kukhulunywe. Ungabi ukuthi ukhuluma nendoda yakho eceleni, mina ngala uzokhuluma.